Akazange aphendule uMhlengi. Kunalokho wasukuma washaya kancane eseqonde ngasewindini. Wafike waphenya ikhethini. Uxoliselani Mhlengi? Kwenzenjani? Ebuza ehlahle amehlo. Kunzima. Ewudonsa kakhulu umoya enikina isigqolozela isithandwa sakhe esasiloku sidabukisa kusofa, simbuka ngokumangala. Nontobeko, esho ngelidabukisayo. Ngilalele. Kakukho okunye ngaphambi kokuthi aluphihlize lunjengoba lunjalo udaba. Nontobeko, kuyabheda. Kubhedani? Kufanele sehlukane. Kube sengathi usephusheni uNontobeko. Ini? Kangikuzwa Mhlengi. Uthini? Linye ilanga ngiyokwazi ukukuchazela. Okwamanje engikucelayo nje ngukuba usamukele bandla isicelo sami. Thandi, into nje usuthole omunye. Kakunjalo Nontobeko. Kakunjalo neze. Pho yini ufune ukuba sehlukane? Kunzima Nontobeko. Kakulula ukuba ngichaze. Mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyokwazi ukukuchazela. Okwamanje engikucelayo nje ngukuba usamukele bandla isicelo sami. Kangikuzwa Mhlengi. Kangikuzwa. Idazuluke kakhulu manje bandla intokazi. Abe yisigodo manje uMhlengi. Angazi ukuthi enzeni.